Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Sisahleli naye kuNkululeko kuyo le ngosi. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch-e uthi I Know My Story. Bese ufike ulayikha, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko umfokaZulu. Manje inkululeko ithini indaba yenkosi iLembe ngoba siyathola ukuthi umlando wethu suphathelwe abakama ngezandla. So umbuzo uthi-ke ngakube lo mlando uphelele yini uma uzowutshelwa umuntu owayengekho ngesikhathi seLembe? Ithini indaba ngomlando wenkosi iLembe ngoba abantu abaningi balokhu bebuzile ukuthi lo mlando wethu ngabe ubu-correct noma umlando usuxhonziwe, ngoba ngikhumbula ukuthi isitha singakhuluma kahle ngomlando wakho. Ithini indaba yenkosi iLembe Nkululeko? Baba Mabhodla, wathinta indaba enkulu kakhulu. Wathinta indaba yeLembe, eleqa amanye amaLembe. Ngathi uma ngivula nje indaba yeLembe ngisho ngithi ayikho into enhle thina abantu abansundu esimele silindele ukuthi iyobhalwa umlungu ibe yinhle ngumuntu onsundu. Ayikho into eyobhalwa umlungu ngumuntu omnyama enhle. Lokho kufanele sikwazi. Uma sikhuluma ngeLembe ey'ncwadini esizifundileyo nasifundiswa ngazo ey'koleni, iLembe livela njengomuntu onenhliziyo elikhuni, obenenhliziyo embi, ebewumuntu ononya. Masifunde ey'ncwadini iLembe livela liwumuntu onjalo, kodwa mina ngithe sengithola ezweni likamoya ngathola ukuthi akunjalo, lokho akulona iqiniso, kuyinkohliso eyabhalwa abacindezeli bethu ngoba befuna ukuthi sizonde thina. Engingakusho nje baba, masikhuluma ngenkosi iLembe, uShaka kaShayeki, sikhuluma ngesithunywa. iLembe lalingumprofethi uqobo. Angikusho lokhu, iLembe lalingumprofethi uqobo. Ukuzalwa kweLembe, ziningi izanusi ezambulelwa ngeLembe zasey'tshela amakhosi akaZulu ayekhona ngaleso sikhathi. Namanye amakhosi ngokwehlukahlukana ambulelwa ngeLembe ukuthi kuzinkosi enamandla kulesizwe zizobumba isizwe, ngoba iLembe lalizokhanda isizwe sabangoni. Isizwe sabangoni. Asiwona amaZulu kepha singabangoni kahle kahle. Alukho uhlanga ekuthiwa umZulu, kahle kahle singabangoni. So la iLembe lalifikile-ke ekuzalweni kwalo, baningi-ke izanusi ezambulelwa ngalo iLembe ukuthi kuzozalwa inkosi enamandla kaZulu eyobe izobumba isizwe. Zaba ziningi kakhulu izanusi ezambulelwa ngeLembe. Masikhamba nje sithathe indaba yeLembe siyibeke la selihleli esihlalweni khona. iLembe beliwumuntu ebelithi uma lilele ebusuku mase liyambulelwa izinto ezizokwenzeka nezinto ey'zayo. iLembe lakwazi ukubona even ngisho abamhlophe, lathatha amabutho bayogwaza amagagasi olwandle. Abamhlophe balibhekisa le eKapa ko-Cape Town. iLembe beliwumprofethi njengoba bengisho, iLembe belimbulelwa. Belithi uma lilele iLembe liyibone izinto ezizimfihlakalo ekulaleni kwalo. Beliboniswa izinto ey'ningi iLembe. Ake singene la ekule ndaba le, kuthiwa iLembe lalingabafuni abantu abafishane. Lokho akulona iqiniso, kungamanga aluhlaza cwe asawabhalelwa abacindezeli ngoba befuna sizonde thina uqobo lwethu, njengoba kunabantu abayinyanyayo inkosi uShaka. Uma kukhulunywa ngoShaka kuthi akafela amathe phansi ngobani? Wakhohliswa umlungu noma umcindezeli. iLembe baba, abantu abafishane lalibathatha begade ebusuku. Eqala-ke kwagawulwa-ke iy'hlahla-ke, kuphulwa iy'hlahla zibekwe zihlanganiswe, kwakhiwe iy'tebhisi ezinde. Abantu abafishane iLembe lalibabeka ebusuku, yibo ababegade ebusuku begibele nasey'hlahleni ezinde, bengalali ebusuku. Isikhathi sokuphumula babesithola emini abantu abafishane. iLembe lalingabafuni abantu abafishane empini ngoba
impi lalithi lidinga abantu abade abazokwazi ukumelana nempi, ngoba abantu abafishane njengoba bebafishene nje mase kuliwa uthola ukuthi akasabonakali kwayilo muntu, agcine segwazeka. Laselithi ilembe no, abantu abafishane akothi ebusuku uma sekulele kube yibo abagada isizwe. Kwakuyibo futhi ababebona izimpi ngoba babegibele ey'hlahleni nezinto ababezakhile, begibela phezulu bengalali ebusuku begada izimpi. Uma kunento abayibonayo abangayizwa kahle babememeza, kuzwakale ngabo bememeza. Ngamanye amazwi yibo ababegada, ngamanye amazwi ngolimi lwanamhlanje sesingathi babeyi-forum ngoba babegada ebusuku izimpi, begibele ey'hlahleni bengalali bebheka izimpi ukuthi ziyeza yini. Uma kunento abangayiboni babememeza, behambe beyotshela iy'khulu zangaleso sikhathi eNdlunkulu. Ilembe lavezwa njengomuntu onenhliziyo embi, livezwa ngabacindezeli bethu. Ilembe khona lapho elahamba khona ilembe, ngithi ukungena kancane emlandweni walo ilembe. Ilembe masikhuluma ngelembe baba Mabhodla nabalandeli, sikhuluma ngenkosi eyayinezimfihlo eziningi, abantu abakwazi lokho. Ilembe lalinezimfihlo eziningi ngendlela eyisimanga. Ngizokhuluma into abantu abangeke baze bayikholwe. Ilembe lalixhumana baba nama-alien. Ilembe leyo kwakuyimfihlo yalo, lalinendawo la ilembe lalihlangana khona nama-alien. Lalinendlela elalikwazi ukukhonektha nalo ngalo. Ama-alien ayinika ilembe i-information ethile. Ngelinye ilanga ilembe lavuka ebusuku lahamba ilembe liyokuxhumana nama-alien njengoba laliwumuntu onemfihlo, kanti abantu ngaleso sikhathi bazobona ukuthi inkosi ayikho. Base bevuka bahamba bayoyifuna ukuthi inkosi ngabe ingakuphi. Bayilandela kanti inhlanhla leyo bazobona la ihambe khona ngabo ubusuku lobo. Kwasho ukuthi mase bethi bayahamba kanti ilembe vele seliyabuya seliqedile ingxoxo yalo elaliyoyixoxa nama-alien ayifikile ngaleso sikhathi leso. Ilembe labona ukuthi kunabantu abezayo. Ilembe labaleka lacasha ngoba lalingafuni ukubonakala and futhi lalingafuni ukuthi kwaziwe imfihlo yalo. Kanti amabutho athi ayithele kuwo ama-alien esihamba. Kwaba nomsindo omkhulu, bethi bamba ngoba lawo mabutho wonke ngaleso sikhathi abona ama-alien ayexhumana nelembe agula. Wonke lawo mabutho agula ngendlela eyisimangaliso ngoba abona into engabona okwakuyimfihlo yelembe. Agula kakhulu lawo mabutho aze alashwa ukhokho omunye ubaba owayephiwe kakhulu ekumbulelweni naye izimfihlo zomlando. Ubaba engimhlonipha kakhulu, ubaba uVusa Amazulu Credo Muthwa. Ukhokho kaCredo Muthwa uyena owalapha amabutho elembe ngalesikhathi ebona ama-alien segula, egulela ukufa. Ngoba la waze wathi ikhehla leli lakubo uCredo Muthwa labatshela ukuthi le imfihlo abangayikhulumi lento abayibonile ngoba babone imfihlo yenkosi. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi ilembe lalingeyena umuntu omumbi. Ilembe laliwumuntu elaliboniswa izinto kakhulu ebusuku. Lalizama ngazo zonke indlela ukugwema izinto ezimbi ezazizohlasela isizwe. Yebo, kwakuyinkosi eyayinamandla, yayinqoba izizwe eziningi, ifake ngaphansi kwesibongo sikaZulu njengoba kwenzeka nje, njengoba igama likaZulu nje liduma umhlaba wonke. Ngalo ilembe kwaba isibongo esaba namandla kakhulu ngalezi ayikhathi zelembe ngoba maningi-ke, kodwa kungeyilona ilembe lodwa, maningi-ke namakhosi akaZulu ayenomlando, ayenezimfihlo eziningi kakhulu ezingaziwa, kodwa thina abantu bamoya sesimbulelwe ngazo. Amakhosi akaZulu qala ayenezimfihlo eziningi kakhulu. Uzohamba sihambe siphinde futhi singene nasendabeni kaMkabayi kaJama. Masikhuluma ngoMkabayi kaJama, omunye womama bakhona lapha eNdlunkulu wayembulelwe kakhulu kwelakamoya, kodwa lokho kufihliwe. Engakusho nje ukuthi ayikho into enhle eyobhalwa umlungu ngomuntu omnyama. Lokho kufanele sikwazi. Njengoba sikhona nje, sikhonela ukuzobuyisa ubungcwele bala e-Afrika. Njengoba nje abamhlophe imlando yala bayiguqula bayenza ngendlela yabo. Namhlanje siyazinyanya thina uqobo kanti iqiniso balifihlile. Baba Mabhodla, ngiyabonga kakhulu, angibeke la.
Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.